Yabona la ngifuna ukutshengisa ukuthi nasikhathi sokudlala. Anasikhathi sokudlala. Yabona le engale ngizothi mangiyibambile. Ngizothi mangiyibambile le ngale ewusize 12. Kungathi ngibambe yabona sinqa sakho sanga right sinqa sakho sanga left. Ngiqule kanje. Ngibambe kanje. Angazi ukuthini le phambi kwami ngithamba ngiphamisa izinqa zakho. Ngikuthi yini lezo bila phambi kwami. Yabo. Injalo. Angazi ukuthini lezo ke ngiyibona la ngaphambi kwami. Ngiqula izinqa. Ngibamba ngokuthi nangu manzuza wami. Nangu manzuza wami. Nangu manzuza wami. Nangu manzuza wami. Yabo. Alimala. We operation yami nansi. Nayo operation. Ngakhishwa amathambo la kwi-hip. Ngakhishwa amathambo la kwi-hip. Yabo la mathambo awu3 lawa la kwena kumina wasekho. Ngapheshwa and then ke zaqala izingalo za noma kwaqala kwanyakaza le. Kwase kuthiwa le angibambe lenye ngayo. And then ngilift kanje yabo. Zilekelela. Ngilift ukuze yabo ilentuze ilekelele lenye. So ngenza kanjalo ke. Ngalo ngilifta ke ngilifta kayibo. Zaqala ke zabuya ingalo zanyakaza. Into yaba inkinga inyawo. So for the rest of my life ke nje na after my accident exercise i-gym one way. Yazi kunezinye izinto engifisa ukuyikhuluma nawe serious if mawuthi uyathunga. Lama skills amaningi nokwenza. I love umuntu hard work because iningi nami into engiyifunayo engiyifisayo. Yabo. Iningi into engiyifunayo engiyifisayo and nokuthi usetshenzwe. Yabo. Angithi yabo njengoba kwesinye isikhathi ngike ngikhuluma ku-TikTok itshela abantu ukuthi let's work. Sebenzeni mafethu. Sibone ukuthi into esingayenza iwe phambili. Yabo. Thina sineyindawo esizaziyo ezingenza abantu baphumelele. Yabo. Ningi into engiyiplanayo engifisayo ukuthi zenziwe sakheni imali. Yabo. Ukuze siphumeleleni kuningi. Asibheke into eyodwa. So must work hard to earn money. Mangizwe bhala lapha uthi ukuthunga. Anti into engangiyithanda ukuthunga. Angithanda ukuthunga amayinkinga. Iminwe yami mntana yangasebenza. Kanti yabo makuthiwa iminwe yami iyasebenza. Yabona makuthiwa mhlawumbe wabuka amanye ama-video ami ku-TikTok. Ngabe uyezwa ukuthi ngeke ngisho ngithi if mase kuthiwa ngiyakwazi ukuthunga or makuthiwa iminwe yami iyakwazi ukusebenza. My first into engayenza ukuthunga and anginomngane wami ngisahlala eHammersdale. Umngane wami ngeke ngambona nje ezinyangeni early ngoJune kanje. Kade ngiye khona unomsebenzi apha ekhaya. And ngambona athi lo muntu ngazi italent lakhe lokuthunga ngendlela seyiyona manje. Kodwa wayigqoke kahle into ayithungele zona ngoba ifaka ilinene. Ilinene engathi ilime. Yabo, i-top ne-blue. Ngasho ukuthi lo muntu saqhamuka nale style esihle nje ilinene
enye into abantu abangasayinakile. Khona umunye umfana owenza ifashion, umfana omncane nje, wakhuluma ngayo, yabona wayothutha umqondo womuntu ekuningi. Ya injalo nje, ya uboneke nawe.